Angizwanga futhi. Ngithi mina uyamnqena yini kanti wena umngani wakho usungakhishwa umngani wakhe endodeni nawe kodwa Ingoba kwaku best friend wami ziningi izinto esasizenza sobabili so wanaye kwayena wangibetray kwimanje sibhekana ngisho endleleni so kunzima ukuthi ulo engalala nomngani wami best friend wami aphinde ammithise kuko extra kakhulu ke masemmithisile so ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngibuyelane naye. Wayekuphi manje? Wayengipha phela leyo ngaleso sikhathi. Sibikele sikwamukele mbukeli we-Select Africa TV. Igama lami nguMandla, isibongo ngwakagwala. I-Select Africa TV ilapha ku-YouTube. Please do not forget to subscribe, like and share the channel. Igama lohlelo Let's Fix It. Namhlanje sibhalelwe usithembiso ofuna ukulungisa izinto nophilile. So kulolu hlelo ila khona sihlanganisa abantu abafuna ukubuyelana nezithandwa zabo, kungaba imindeni abahlukene nayo njalo njalo. Kuningi okuzokwenzeka and also please note ukuthi uhlelo is proudly sponsored by Mahlabathi Car Rentals. Inamba zikhona la ngaphansi. You can get in touch for more details. Sizophuthuma kubona in just a few. Please do not forget to subscribe. Inibingelele babukele emakhaya. Igama lami nguSithengo wakakhoma. Ngibhalele la kwi-Select Africa ngoba ngifisa ukubuyisa isithando sami esahlukana naso kudala uphilile wakakhanyeni. So nginethemba elikhulu lokuthi bangangisiza abafowethu ukuthi sikwazi ukubuyelana nesithando sami. Okay. All right. So nini ufisa ukubuyelana nesithandwa sakho uphilile. Asiqale la bafo. Nithanda isikhathi singakanani nophilile? Mfowethu sibe side kakhulu ngoba uqala kwethu ukubonana sabonana esikoleni saze saphuma esikoleni sindawonye. Imali brazo yami. Yini ekuhlukanisa nalengane le? Ama-flop nje mfowethu angatheni. Ngamithisa nje umuntu ayezwana naye. Uyangihleka mfowethu. Inkinga na. Wena wenzani wena? Ukuganga nje bafo, ukuganga mfowethu kwamadoda. Ukuganga kwamadoda. No, ayikho inkinga bafo. Siyabonga ukuthi usibhalele. Ukhona usiphilile. Ungale backstage. Sizobe sesiyambiza ebese umtshela lento ofuna ukuthi umtshele yona. Ima ngibuza, ayikho into eyisifo ubuya nayo HIV, right? Hayi, esifweni mhlawumbe uyena olethela mina ukugula mfo. Hayi no yazini, asibize ngane lisicwale ngeghost yabo. Ngingabonga kakhulu. Uphilile uyeza ke njengamanje sisayomlanda backstage. Ubafo uzobe seyachaza ukuthi yini le afuna ukuyitshela uphilile. Hlala nathi. Do not forget to like, subscribe to the channel as well as share it with your friends and family. Siyabuya nje manje sola uphilile. Siphinde sikwamukele uhlelo Let's Fix It la ku Select Africa TV. Sinobafo ngala ukhomo uphambuka. Uphambuka ubekade ethe noma besibhalelile ukuthi unento afuna ukuyidlulisa ngakusisi lo abebamsene naye. So ke sathi sizomlanda kusisi Phambuka uzobe uyachaza ukuthi uyisima kanjani. Simlandile kusisi backstage. Mhlambe usisi is on my left. Sisi wami kunjani? Ngiyaphila futhi njani? Hayi ngabusuzwile nami ngiyaphila. Hayi nami ngiyaphila. Mhlamba ke ngiqale la ekuthenini njoba uzile la sikubizile ohlelweni Let's Fix It la ku Select Africa TV. Nangu bafo la emva kwami ukhoma. Yebo. Uyayazi lethi? Yebo ngiyayazi. Mama wayibuka phansi phezulu. Ingoba uyazi ukuthi wangenzani ingakho ibuka phansi phezulu. Ha. All right. Mhlawumbe azuya kude kakhulu. Sicela usiphi igama nesibongo? Igama lami nguPhilile Khuzwayo. uPhilile Khuzwayo. All right. Siyabonga sisiphilile Khuzwayo. Ake siye ngapha kukhomo Phambuka. Mfowethu. Ngicela ukuzwa kuwena Phambuka. Nayi ingane sesilandile. Kwenze njani? Njengoba mfowethu kade ngike ngachaza nje ukuthi ngicela usizo lenu ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuyise isithanda sami. Khona ngawenza amaphutha njengabantu bonke. Kodwa wonke umuntu uyalidinga ithuba lesibili. Ima ke bafo. Phela manje awusakhulumi nami. Nayi ingane phambi kwethu. Ithuba lesibili lani? Ithuba lesibili lani? Mana Philile, mana Philile. Sizoza kuwena thula. Sifuna ukuzwakala kukhoma. Khomo kwenzakalani? Ngoba phela usufuna ukubuyiselwa nje nakulengane le. Kwenzakalani? Shothi mfowethu. Iphuthe ngalenza namlaba likhulu kakhulu. Yeah. Engalahlelwa umngani wakhe nje ababezwana naye kakhulu.
nami njengendoda-ke uyawazi ukuthi amantombazane ayahleka. Bana wakulahlela ndlelani? Wayefuna kona phela futhi ukuthi yabo senze leyo nto leyo. Cha, yini le awethi yenzeni? Ngifuna ukuzwa lapho, ngifuna ukuthola lapho umnyombo wendaba ukuthi wefuna nenzeni. Inkonzo yaseKamerweni. Uyangizwela sisi? Ngiyezwa futhi ngilalele ngiyafuma njengamanje ukuthi sonke lesikhathi mina nginayo uzongibetray lesikhathi esikanje. So ngiyafuma ukuthi ungibizeleni le show andazi. Ungibizeleni le show. Oversolify extinguisher mana sisi. Tshela ingane ukuthi ufuna ukuthini ke kuyona nayi lapha mngani. Khuluma ngilalela. Sithando sami. Njengoba ngibizile nje la namhlanje. Isimoya. Okay, ngiyawehlisa umoya. Ngizocela uxolo kuwena ukuthi wonke amaphutha engiwenzile ngiyawazi ngiyawavuma. Ngizocela nje ukuthi sidlule kukona wonke noma kunzima. Kodwa samukele ngoba sekukhona ingane ayinalo icala. Umuntu onecala imini. Man, khona nengane? Yebo ikhona. Yima wena usho leya thekeni leya wayilontunjana yamitha. Kunjalo mfowethu. Hayi nawe kodwa uyaphayizana. Kunzima. Okay. Sisiphilile. Nangu ukhomo uyakuchazela ukuthi kwenzekeni. Mina nje bhuti angifuni ukuzwa lutho. Yabona njengoba sekukhona ingane, lento sayifunga sisayingane. Sisafunde primary sayi high school ngokubona sesikanje. Ngantela ngathi once wamithisa iphelile into yethu. So ngizoyenza njani ke mina manje? Banako imana. Anginankinga nengane yakhe ngizondi. Kodwa ngizonda yena. Mana phela asilwi la isimoya asilwi. Mina ngifuna ukwazi ukuthi kothini ukuphawula kwakho nangu umfowethu uyayicelela ukuthi ucela nilungise izinto. Uyalivuma iphutha lakhe lokuthi wahamba wamithisa bani? Umngani wakhe. Ubani lo mngani wami uyamaza kamusho na iTV yanginungizela ku TV isho ukuthi ubali wamithisa. Kodwa nawe ngiyacela ukuthi wehlise umoya wamukele nalo uxolo engifika nalo. Ngizimisela ukuthi sibuyele kulola thando lethu lasekuqaleni yonke into. Inkinga ngeke sakwazi ukuthi kwenzeke njengalokho. Sethambile nami senginomuntu nami futhi ngikhulelwe ngenze njani? Cha shiya ke lokukhulela kwaphela ngicabanga ukuthi yobu nawe usuku lesimo kusona naye semithi sisho ukuthi game akuzoba 1-1. Kanjani manje? Hayi kuzoba 1-1. Mana wo. Wena kanti kahle yini ekhona ngale eyayingekho ngapha? Kuningi. Ikuphi? Kukhona izinto engakwazi ukuzenza lo engimtholile akwazi ukuthi azenze. Njengani? Kuningi. Njengoba kade sekhazile ngeenkonzo zasekamereni, ngeke ngize ngikwazi ukuthi sik-TV, ngeke ngikwazi ukuya detail, kodwa uya understand ukuthi ukhuluma ngani. Angithi uyazi ukuthi sasikhuluma ngani. Sahlala phela nawe sithanda sami. Umuntu wena bafu ahlahle kamereni uyiqhudi. Hayi Sizama kusho lokho. Hayi mfowethu. Senza ngeindlela ezingafani mase abantu naye khona izinto engayithola lapha engangingayitholi kuyena. Yezwa. Wayithola lapha ya kanti usuphumile. Lapha ekugangeni mfowethu. Engayithola engangingayitholi kuyena. Kodwa ke njengomuntu engimthandayo ingakho ngithe angibhale namhlanje sizama ukuthi silungise izinto sibuyelana. Usudelile lezi zinto. Izinto zomhlaba ayidelisi mfowethu kodwa ke ngokukhula kufanele ukuthi ube nento eqondile mfowethu. Cha wena sisiwami kahle ke siyamuza umfowethu. Yebo. Yini wena ezokuvimba ke kuthenini lento eshiwo umfowethu uyamukele. Ngiyakuzwa lokho okuchazayo ukuthi uvulelwe wala akunankinga lokho. Akuyonto engathi isivimba ukuthi kubuyelana abantu ngoba njoba igama lohlelo lithi let's fix it. Inhloso ukubuyisa ithandana. Akukho ke kuthini ukuthi niyabuyelana noma nibuyelani ngokwenu lokho ngoba sasingekho kade nishelana. Yebo. Besides leso sizathu ukuthi ukhulelwe yini enye obonayo ukuthi kanti uyamncena umngani wakho lo wamithi so ukhomo. Angizwanga futhi. Ngithi mina uyamncena yini kanti wena umngani wakho usungakhisha umngani wakhe endodeni nawe kodwa Ingoba kwaku best friend wami ziningi izinto esasizenza sobabili so wanaye kwayena wangibetray kwimanje sibhekana ngisho endleleni so kunzima ukuthi ulo engalala nomngani wami best friend wami aphinde amithise kuko extra kakhulu ke mase mithisile so ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngibuyelane naye. Wayekuphi manje? Wayengipha phela leyo ngaleso sikhathi. Yawo yebasibuza ubaba womuphi manje? Mfowethu ngenxa yamatoko kona mangibambile lapho nalapho ngangikwazi ukuthi sijabule nje njengabantu abathandanayo. Wesisi ngicela ukubuza ke la ukhona yaphi manje? Yebo ngiyayithola girlfriend allowance. Ha? Sonke isikhathi. Uthola girlfriend allowance? Yebo. Kodwa
like asikho ko-girlfriend allowance Asikho lapho. kodwa uyanginikeza imali and uyanganelisa ngayo yonke into engiyidingayo njengomuntu wesifazane. Pho lona uma ukuthi uyengakwanelisi wawungamtsheli ngani sakwanelisini. Waye-right njengoba eshilo ukuthi wayengithanda nami ngangimthanda kodwa wangiphoxa-ke wenza lento ayenzile. So ngikho ngithi ngoba ithi show nje let's fix it mina ngibona ukuthi sizofixa mina naye. Hayi ihamba kanjani. Ihamba kanjani futhi? Khomo awuzame nanga umfazi wakho Khomo. Awube nginesifiso nje sithando sami sokuthi izinto zilunge. Ngisho sesiphambi kwabantu kangaka sesibuka izwe lonke so ngangibona. The time ubetray babekuphi abantu? Babengekho abantu. Babengekho Anginandaba abantu. mina nabantu. Mina nganginendaba nawe wena wangenza lento ongenze yona so angihlangani mina nawe. Kodwa nawe bafa usangincengele. Hayibo. Uzukuncengelwe yimi. Akwengele. Cha mina nginamlalela sisi. Mina ngithi nangu Khomo uyayikhalela uKhomo. Yes. Wena Khomo ikuphi willing ukuthi ungakwenza ukuze kulungele isimo lesi? Kuningi mfowethu. Okodwa nje okuphambili kunakho konke ukuthi ngithembeke konke ngikwenza kube iqiniso kumuntu. Konke okwenza kube iqiniso kuyena. Yes. Ikuphi mhlawumbe okunye ozokwenza? Unika imali eningi, uzomakhela umuzi, umthengele. Ikuphi nje? Phela njengendoda zama ndoda yabona ukuthi sibe umndeni mfowethu ojabulile. Emalini angeke ngize ngiqinisekise kakhulu emalini. Kodwa nje ukujabula komndeni sindawonye. Ngiyacabanga ukuthi nakuyena kobe kusho okukhulu lo. Njobe sethu-ke usesimweni sokuthi sekuzoba nomuntu ozoba khona-ke emhlabeni. Lapho umi kanjani lapho? Ubona kanjani lapho? Mfowethu kona noma kungeke kuze kube lula kanjalo kodwa nami ngenxa yokuthi leso simo ngifuna ukuthi silungise sona. Ngizosamukela mfowethu. Uzosamukela? Ngizosamukela. Sisiphilile? Yebo. Nangu ukuthi uzosamukela isimo oyithola usukusona njengamanje. Lesokuthi usuyi-2 in 1. Yebo. Ngifuna ukuzwa lana-ke ekuthenini ikuphi okuzokuvimba wena? Njengoba kade sengichazile bhuti ukuthi ile ama-reason enginawo. Ile ama-reason ola? Ilawo kade sengiwachazile ekuqaleni. Ima usho wena lo kuyena njengamanje anamaphutha u-right. Angisho ukuthi lo enginayo anawo amaphutha akekho umuntu ongawenza amaphutha. Okushuthi nalo ngani mephinde ekukhathaza nawo uzomshiya. Kuzodepend ukuthi situation yakhe kanjani le i-too much for mina angikwazanga uyibekezelela. Ayothatha amaphutha wafana. But njengoba eseshilo ukuthi uyaxolisa ke nami ngiyaxolisa because nami bowayi manje usengilidele ukuthi nami ngibe nengane nami ngabe anginayo ingane ngithi njengamanje. So manje wena ke kusukela manje uthi akwenzekeni? Angazi sizokhuluma. Ngizokhuluma naye. Yebo. Cha, Phambuka. Mfowethu. Awuvela uyisheleke le ngane manje. Ngiyayizwa-ke manje awuvela ukhaleni yona. Awuvela uyisheleke straight manje iPhambuka ngoba sengikusoftelile mina kahle kahle ngakulungisela. Nali ithuba lakho. Awusongilungiselile mfowethu. Ngiyalibonga nje lelo thuba lokulungisa. Yeah. Sithando sami ngiyafisa ukuthi izinto yilunge zibe right. Noma kunzima. Noma kunzima ukuthi izinto yilunge. Kodwa yabo isimo esesinaso sobabili siyafana. Umthelela waso ke leso simo imina imbangela yakho konke lokho. Kodwa ke ayikho into engalungiseki. Sonke isimo siyalungiseka. Silungiseka kanjani na ngeke ukwazi ukuthi ulungise isimo uma usaphakamisa ikhanda mengithi ngiyaxolisa uphakamisa ikhanda. Ngicela ukuthi wehlise umoya ungamukele nje isicelo sami lesengicelayo. Nami lokho oza nakho ngizokwamukela ngezandla ezimhlophe ngoba ngiyakuthanda. Alright, mbukeli we-Select Africa TV uMandla wakagwala. Do not forget to subscribe, like the channel as well and share it with your family and friends. The show is proudly sponsored by Matlabati Car Rentals. You can look down for more details.